Kukhala isangoma guys, sithi basishela esigodlweni saso noma basishela endumbeni saso. Welcome guys to my channel. Mawuqala ukungena kule nkundla yethu, cofoza usubscribe button. Hey guys, la isangoma siyakhala-ke ngokuthi abantu besilisa bafike bethe amathwasa asagqoka iy'nto ey'bovu, amabhaya abovu, kanti bayazi ukuthi no, bafuna ukumshela uma iseyedwa endumbeni, bathi hhayi sicela private ukuba nawe, bese bethi because izangoma lezi zamanje-ke zinama-page, bathola ukuthi-ke manje useyaqala usethi uhlolela umuntu kwilokhunja esigodlweni, aqala umuntu athi hhayi mabi makhosi, no mina angizile ngokuzohlola la, angizile ngey'nto ey'ningi, mina into engize ngayo uthi ngiyakuthanda, kade ngaqala ukukushela ku-inbox wena awuphenduli. Guys, nina kanti ninjani madoda? Why niyenzelani leyo nto? Kodwa kangifuna unibambezela kakhulu anizwe ividiyo, ingakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel. Abafana bayadelela kahle kahle, abafana bayadelela. Umuntu ezohlola makafika athola abogogo athi cha mina bengicela ugogo Mpisi, hawu uye lapha bese utshela abogogo ukuthi actually athi into engize ngayo gogo iserious kakhulu. Abogogo ngiyabona basafaka isiketi esibovu, basakhula, bengicela ukuthi banginike privacy ngihlole kuwe uyi-one. Umuntu futhi leso sikhathi nempepha zwakala ikholoni kuphela yakhe endumbeni. Fine, mabogogo sathi ubamba isikhwama samathambo noma sathi uyakhuleka, athi cha gogo kahle kahle angikho la for lokho, I'm here for you endumbeni yami. Bongeke ukuyenza lokho inbox dala ungiziba sokumuntu ngize straight la kwakho. Hayibo wena, hayibo.